Hayi angizizwa kahle. Ngibhlungu emoyeni ukuthi lesikhathi esingaka ngisibekezelele ngihleli lapha endlini. Kodwa manje sekuzoqhamuka izingane eziningi kangaka. Ngcono ukuthi kuthiwe ingane eyodwa. 3 wonke. Ngiloke ngimukelile mina. Futhi ngangizomukela izingane kuleli khaya. Ngangazile ukuzohlala ngiphumule. Kube right. Angikwazi ukuthi ngimxolele ubaba. Cha mama phela kusho njengoba ngizocela uxolo la. Ngeke ngikwazi ukuxolela. Ngeke ngikwazi ukuxolela. Ngoba ukwazanga kwangisekuqaleni ukuqala phansi uhlale phansi nami ungitshele. Ngeke ngikwazi ukuxolela. Inhliziyo yami ibuhlungu. Ngithatha lesikhathi ngihleli mina. Ngibekezele lapha endlini. Wena uzongibuyisela ingane. Wesiphathi ingane ezincane kunawe lezi. Ozikhulelisayo. Awunasimilo awuyiboni ukuthi umdala. Hayi. Baba uNgcongo Nkosi yami uthi ushelelile. Hayi. Yini ukushelela? Hey. Ukwenza into ungaqondile. Enhla nasezantsi kwelikaphunga noMageba Ningizimu Afrika yonkana angithobe kakhulu kunina nonke ngiphakamise izandla zombili nibingelelo baba usokhulu uMthiyano Zondo Sikhangane ingcweti yomsebenzi sanibonani babukeli bami abahle bohlelo ngabuyelani emendweni esinethulela lona la kwi Black Life TV. Bafethu ke namhlanje angihambi ngedwa ngihamba noma wami la uyena ozosichazela sibeke nje esithombeni ukuthi yena yini eyamenza ukuthi decide ukushiya phansi imithwalo ukushiya umendo wakhe athi ubuyele ekhaya. Wabuyiswa yini emendweni? Mawami ngicela ukuthatha ithuba ngikubingelele namhlanje ngikwamukele ohlelweni ngabuyelana emendweni. Sawubona mawami. Yebo sawubona. Niyaphila ma? Yebo ngiyaphila. Sikhona nathi. Siyabonga ukuba nawe namhlanje uma uba isibongo usuka kuphi nendawo? Mina ngwaKambatha. Ngishadele kaNgcongo. WaKambatha. Yebo. Ushadele kaNgcongo. kaNgcongo. Okay. Ushade nini mawami? 2008. 2008. Yebo. Senihlalile? Yebo. Okay. Nabantwana abangaki nobaba? Ababili. Okay, ababili. Mfana ntombazana? Umfana nentombazana. Mfana nentombazana. Hawu kuhle kakhulu. Ba umdala mfana ntombazana? Intombazana endala. Ntombazana endala. Yebo. Waqala ngenkosazana. Yebo. Hawu siyabonga mawami kakhulu. Ingane yenu yokuqala niyithola muphi unyaka? 2005. 2005 or before nishade? Yebo. Okay. Mayesibili? Ngo-2010. Ngo-2010. Yebo. Okay, no siyabonga kakhulu mawami. Utheni suka kuphi nokuhlala? Ngisuka eMzumbe. eMzumbe. Oh, okay. Siyabonga kakhulu mawami. Ngiyafisa nje usithathe usibeke, uthathe umbukelo wami ekhaya umbeke nje esithombeni ukuthi yini ekushiyisile kusuka ngo-2008 yini edala ukuthi uthathe imithwalo udecide ukugoduka? Hayi ukusuka kwethu nje sahlala kahle nobaba, sathandana kwaba kahle, sase sithola izingane. Yeah. Saqala ngalo wentombazana. Yeah. Kuhle nje uyimuzi ovuthiwe ufudumele uyikhaya elifudumele. Uyikhaya elifudumele. Kwase kuthi ngo-2000 lo wase ubaba waqala washintsha. Uthe emeshintsha ubaba ngangakunaka lokho ngathi hayi mhlambe wenziwe umsebenzi awusebenzayo. Usebenza phi ubaba? Usebenza emathendeni ubaba. Unokuphuma yebo unokuphuma nomsebenzi. Okay. Amathenda wakhe okanye usebenza khona? Usebenza kuwona. Okay. So ke unokuphuma ke ngilo engitshela ukuthi hayi umsebenzi umbambayo. Lokho ngibekezele ngihlalele hlala nezingane kube nje ebuya kodwa ezosinika imali. Okay. Asibuye buya phume ngitshela ukuthi usemsebenzini. Yeah. Lo ngibekezelile kuya ngokuya njalo izingane ziyakhula. Angiyinaki lento kodwa ngiyayisola ukuthi hayi ngathi ubaba khona kwenzayo. Kodwa kulula ukuthi ngimbuze ngoba phela umuntu wesilisa. Fanele ngithule ngizwe ngayo uzongitshela ahlale nami phansi ukuthi angixoxele sekukuthi sekuwa no2. Sekulomshado ngihleli kwafika izingane. Yeah. Ingane yokuqala ngayimukela. Kwafika yesibili ngayimukela. Kwafika yesithathu ngayimukela. Hawu ngisababaza kancane ke mawami la. Umuthi kwafika izingane
usho ingane ukuthi ayithole ngaphandle ubaba. ayithole Ngaphandle okay yebo. Wayithola ngaphandle lezi ngane. kwafike yokuqala Yebo, ngayimukela. wayimukela Ngoba phela ngishadile into yakhe efanele ngiyithathe. ngaleso sikhathi bese umntwana wenu wesibili ekhona bese after 2010 Yebo. Bese khona. okay then kwafika ingane yokuqala uthi ubaba ukhulelisile Yebo. wayithatha Ngayithatha. Ngayimukela ngabe kwabe yami ngoba ubaba siyazwana naye. okay Bese kubuye futhi kuhlala unyaka owodwa kubuye enye ingane. Eyesibili ngabekezela. hayibo Ngathi hayi imhlola le ngizoke ngizwe. Yeah. Kunjena kanti emendweni. yeah Hayi ngathula ngabekezela. Uthe sathi ngisabekezela lokho sekufike esithathu. Ngathi hayi ngeke ke ngisayivuma le. kwafika esithathu Kusho ukuthi ngizoba unini la. Mina ngizogada ingane zalo baba lo. Akangitsheli lutho. yeah Uyangifihlela yonke into. yeah Enginokuthi esikhundleni sokuthi ahlale phansi angitshela iqiniso ukuthi mawasekhaya u1 no2 ngonile kanje. lezi ngane ezifikayo mawami zilethwa obani Ogogo bazo. Omama phela basese kuzogogo omama amantombazane lawo. lezi ngane zandawonye Omama bahlukene. Untombazane asemancane nginaye. Bahlukene. imake boba u3 Kuba u3 amantombazane asemancane nginaye angaphansi kwakhe. Ayikho endala nje ilingana naye. Yingane ezisencane lezi ayikhulisayo. uma ingane zilethwa uphi baba Ngesinye isikhathi babe yilethe mengekho. Ngifike ngithi mina ngimfonele ngimtshele ukuthi hayi kunento ethile kanje awuphuthume baba uze ngala kunodaba elifuna silixoxe. yeah Enzeke amaminzi ukuthi sizohlangana kuzoxoxwa ekhaya. yeah Bebejwayela ukufika ekhona ngaleso sikhathi ngoba benginede ngizwe bese ngimshayela ucingo. Bamficeke kukhulunywe. Uyamazi umuntu wesilisa uyaphika. oh baba Uhleze ephika. Kodwa wayethi noma ephika. yeah Asho umama athi hayi ngangeke ngimbone efika kwami uma wentombazane. kusho ukuthi ubuye aye kubo Eyobheka intombazane phela. Uyayabona umuntu wesifazane uyombheka. okay Mina nithandana nizwana. okay Shuthi yena besuke mhlawumbe eyobheka uma wengane until baze bamithisana. Behlala kanti umama lo umamezala wakhe lo uyambona ya ukambone futhi noma efika bemile lapha ecelwa ethulunguza ubona yini. imake mawami nishade ngo2008 ninengane yokuqala nayithola ngo2005 benithanda nebefore lokho kushuthi Yebo sithanda nebefore. isimo senhlalo ningakashadi bese njani uba bevele umuntu nje oyiqonyelwayo Hayi bengaqonywa kakhulu noma beqonywa nje kodwa hayi kakhulu ngale. hayi kakhulu Ngoba mina ngangifike enentombazana athandana nayo wayeka. Wasizwana nami ke. senishadile la ngo2008 kuya le uqaleni nokunotice ukuthi ubaba angazi ukuthi sekunokuganga okukhona emva kokuba ingane yesibili seninayo noma beningakabi nayo Emva kokuthi sesinelenge nesibili nje uyiqala emva kwalokho izinto. qale lapho ke Zonke bekukuhle sonke lesikhathi wabhizi ngale yesibili. Ngila nganothisa khona ke nami uthi hayi angeke ngiyimele lento. yeah so mawami ingane mayilethwa la ekhaya zilethwa kuzobikwa isisu okanye zilethwa kubo kwazo ubaba uaware ukuthi unezingane Ulethwa kuzobikwa isiso phela zaziwa lezi ngane la ekhaya. Shuthi izobikwa. okay Zizobikwa ngoba ziyaqala ukubonakala la kuleli ekhaya. Azile nje ukuzolethwa zizobikwa ngoba zaziwa. La ekhaya la nihlala khona isemzini wenu okanye nihlala Umuzi wethu. Umuzi wenu. Umuzi wethu. Umuzi wethu. Bekuhlala wena nobaba nabantwana bakho yebo sobawu2. ubaba abazali bakhe basakhona Abazali bakhe angathi abasekho. abasekho Hayi abasekho. ikhaya elikhulu kushuthi nala kusekho umuntu Hayi ngathi la phela nje ekhaya. unawo abafowabo Abafowabo. Ukhona umunye uthi uhlala ngapha eMlazi. Kodwa akajwayele ukuvamisa ukuthi hayi kuyena, bengajwayele ukuza kuyena. bengajwayele Hayi bengajwayele ukuza kuyena. Uyena bengike ngimuza ukuthi usaya kumfowabo kodwa ngingakazi ngimbone ifikiza lapha. ngokwazi kwakho kodwa ubudlelwane ke babo bunjani Bayafonelana bebefonelana. Bayafonelana, bebefonelana naye. okay Bebefonelana. so emva kokuba izingane zilethwa kanje kuwena uma uhlala naye ubaba phansi umbuzo baba kwenzakala uthini wena Wayevela ability aphike ability kube ngathi siyaxabana ke thina sobabili la endlini.
imaka aphike nezingane lezi uthi akuzona ezakhe Wayevele athi wayengeke akwazi ukungitshela. o ingane kodwa uyayivuma. Wayesho nje ukuthi kwangelula ukuthi angitshele. Ukuthi usetholise iy'ngane indlela esasi-happy ngayo okwakuhleli kahle kuyikhaya elifudumele leli. Wayesaba ngisho ukusho ukuthi hhayi sengenza ukuthi ngenza ukuthi. Wayengakwazi ukungitshela lokho. Sure. Manje mawami iy'ngane lezi zihlala nani okanye zayizobikwa nje babuyela nazo emuva okanye Zihlala nathi. Uhlala Zihlala nazo? nathi, yebo, zihlala nathi. Ngoba bathi nje ngeke bakwazi ukuyithatha ngoba kasekuqaleni akazange ayinake. So fanele ukuthi zivele ibuye zize la ehleli khona. Zihlala nathi. Ngayimukela nje zona. Uke wambikela umfowabo baba uthi ngesimo esikanje. Naye-ke uwumuntu ongasondele kumina. Bebekhuluma bobabili. So ngenqena mhlawumbe uzothi ngithatha indaba sengiyikhuluma kumfowabo yena angakaze kube uyena oyikhulumela yena kumfowabo ayibikele yena kumfowabo. Akubangalula ukuthi ngimtshele mina umfowabo. Akubangalula. Ngoba kwakuyena okwakufanele atshele umfowabo wena ngenkinga senayo la ekhaya. So decide ukuthi ubuyele ekhaya emva kwengane lesithathu. Ngabuyela Ifike nini lesithathu? Ifike kule minyaka edlulile. Minyaka edlulile nje. Okay. And lezi ngane zilandelana eduze. Zilandelana eduze. Uthe yokuqala neyesibili ishiyana ngonyaka yesithathu angiyazi. Sure. Hayi. Xese kakhulu mawa manje uveza makuthi izingane beyingane laba izingane ezincane. Hayi bancane kunaye. Bancane kunaye. Yena ukhulile kunalezi ngane. Neminyaka emingaki ubaba? Uno 46. No 46. Ukuthi ngenza ukuthi ingane lezi la ko 20 ingane ezincane nje impela. Lapha ekhaya kini khona ba? Kithi la. Khona osisi bami. Khona sisi bakho. Nodadewethu. Ufika udouble bike ekhaya kini bake bangenelela mhlawumbe ukulekelela. Bathi nje nabo into abangiphendula ngayo bebengeke bayimele into enje. Ngoba awukwazi ukuthi usemshadweni ungabi neqiniso phakathi. Into ekwakufanele ayenze yena kwakufanele enze iqiniso. Noma ngabe kuthiwa izofika kabuhlungu lento kumina kwakufanele ahlale phansi angidlalele udaba. Kube kumina ukuthi ngenza kanjani. Manje nakakwazanga ukuthi enze lokho. Umbekezelelile kakhulu. Yebo, ngibekezelile kakhulu. No, kulungile mawami ake sihambe siyombheka ubaba ehlale naye phansi ubaba uNgcongo sixoxe naye sithole ukuthi kwenzakalani yini le eyinkinga kangaka edala ukuthi akushiye ekhaya aphume aye ngaphandle. Mbukelo wami omuhle kunzima kuyasinda ibekezele umama wabekezelela abantwana oqala owesibili baze baba bathathu ebekezele decide-ile-ke manje ukuthatha imithwalo yakhe wagoduka wayekhaya. Kodwa ke ngiyafisa siyeni ngale kubaba uNgcongo ke sihlale naye phansi umama oweceba akhulume naye sithole ukuthi kwenzakalani sibone ukuthi lo muzi usangakheka yini. Babukeli emakhaya siyanibingelela sekuyilona ke uhlelo lwenu enilithandayo kakhulu ngabuyelani emendweni. I am your host Umam Owecebo Sokhulu and hello to you there. You are watching Black Life TV. Today sinobaba la e-studio ozosithatha asibeke ukuthi yini eyadala ukuthi umshado wakhe ugcine usubhidlika. So ke asimnikezeni ithuba baba sekubingelela siyakwamukela ku Black Life TV. Yebo siyavuma. Ninjani? Siyaphila. Ubaba mhlambe angasibeka nje sithombeni ukuthi ungubani wakabani osuka kephi asinikeze nje just a background ukuthi ungubani. Ubaba okhulumayo uNgcongo usuka kaMaphumulo. Okay. Yebo. Baba uNgcongo njengoba la kuhlelo luthi wabuyelana emendweni. Ngabe ubaba unalo ulwazi ukuthi yini eyaqeda umshado wakhe? Hayi ngizosho ngithi yebo ngiyazi impela. Yebo uyazi. Okay. So before sithi singene lapho, I just want to check. Ubaba ushade nomama, unonkosikazi oyedwa, right? Yebo. Ninabantwana nonkosikazi? Yebo. Okay, bangaka abantwana? Babili abantwana. All right. Nishade ngamaphi unyaka? Unyaka esishade ngo-2008. 2008. Yeah. Okay. Uqale nini ukonakala ekhaya?
Ngingasho ngithi kuqala ukonakala after u-2011 12 sengithola umsebenzi omusha. Okay. Yebo. Right, yini edala umonakalo? Mhlambe unalo ulwazi. Ngeke ngisho ngithi yini samadoda kwesinye isikhathi sibuye sibe namaphutha okuyitshela ukuthi uzolikhava noma ngeke libanjwe lelo phutha. Bese ubona basokwenzeka isigameko esithize ukuthi hey sokwenzeka inkinga engaka. Uthola ukuthi isikhathi awusakwazi ukuyikhipha kulo nkinga. Usugaxele. Yebo. Okay. So kulamaphutha ubabakhuluma ngawo mhlambe amaphutha njengani? Kube yikona phela amaphutha akenzeka ukuthi uyaganga. Kugcine kuqhamuka izingane. Kanti ungakufihla ukuganga kodwa ingane ngeke uyifihla uma siqhamukile ingane kufanele yazi ikhaya yazi nabantu basekhaya futhi. Yebo. Okay. So into enibangayo nonkosikazi abantwana ubaba bathole ngaphandle after sebeshadile. Hayi ngasho njalo phela. Bangaki baba wami? Babe baningi mama. Babe baningi bona phela hayi bathathu manje. Yeah. Sebebathathu. Bazalo mama oyedwa bonke bobathathu? Hayi abazalo mama oyedwa. Ikushayisa ngamahloni le ndaba. Hayi ngishayisa amahloni bahlukene bona omama. Bahlukene ngisaba ngisho ukuyikhuluma isikhathi lento nomunye umuntu. Yebo. Abakhona endaweni la nakhe khona kamaphumulo omama baba. Akubona basendaweni kusho umuntu osebenzayo mina einkontrakini lezi zamathenda. Right. Kuba ukugangalo ukuthi uthi umsebenzini mawusebenza njengomuntu engiyifomela emsebenzini. Okay. Njengomuntu manje wangisebenza ukuthi kunabantu abafuna ama-favor benzelwa ama-favor. Yes. Mase ke nje ukugangako kwabantu besilisa sisebenzise lawo mathuba. Ukuthi umuntu mayefuna lo favor ugcina usufuna ukukhuluma naye ngasese. Ugcina sekwenzeka imonakale kanje naka. Umama nje ugcina wasekhaya ugcina esebona sekuqhamuka amacala nje. Ongeke ngikwazi nami ukuthi ngiwagweme lamacala ngoba phela kula nje kusemsebenzini. Umuntu nomuntu mayefuna umsebenzi usuyazi nawe sisi ukuthi sokasetshenziswa lezi zitayela lezo ukuthi umuntu mayefuna umsebenzi ufuna akhokhe. Kuba yilokho kungigaxelisile kumama wasekhaya impela sigcina konakala kanje. Yo. Okay. So njengoba ke isimo sinje njengamanje usanalo ithemba lokuthi usangakwazi ukukhuluma nomama wakho mhlambe nilungisa izinto sigwema kanjani ukuthi ungabe kusaqhubeka kuvela amanye amacala? Ngingasho ukuthi ngeke ngazama ukumplanela ukukhuluma naye. Inkinga yakhe umama naye ikhanda alizwa. Uhlaza kakhulu mama lo alifakwa. Libuya nawe. Hayi ngoba ngazama ukuthi ngikhulume kulokuqala ngabona ukuthi uyangibuza ukuthi ini. Ngabona ukuthi hey mangathiwa ngimtshela zonke lezi indaba kuzovela kube yini ke manje. Ngase ngikhetha ukuthi ngithule ngilindele ongcono ukuthi ayibambele. Njoba sokwenzakalile kwayibambele wazagcina sekhetha ukuthi hayi usecabanga ukuhamba manje ekhaya. Kodwa emva kweminyaka eminingi kangaka baba nishadile ngoba ngiyathola ukuthi nishade 2008 ne? Yebo. Okay. So isikhathi side nishadile. So for umshado wenu ukuthi usungaphela manje ngenxa yalamaphutha nje akuyona mhlawumbe into esengalungiseka. Ngoba abantwana sebeyaziwa manje. Angikholwa ukuthi kukhona omunye osangaphinda vele? Hayi. Angithi akekho impela. Angisayimisela nami ukuthi bekhona omunye ovelayo. Akekho mhlawumbe oyi-pending case okhona kodwa ongakaziwa singathi siyaxolisa kumama kuphinde kube khona enye ibhomu eqhamukayo. Hayi ngathi hayi akekho impela ngagarandi ngithi akekho. Akekho. Okay. So njengamanje silana sizoxolisa kumama sizame ukubuyikeza umshado wenu. Yebo. Okay. All right. No kuyezwakala baba wami sizothi nje sizomcela umama ukuthi akasondele uzofika kanye nobaba sokhulu then mase besondelele sizwe ukuthi yena esakhe story siyafana yini nesakho and then sizwe ukuthi enhlizweni yakhe yena is she still willing to give you a chance ukuthi nilungise umshado wenu. Kodwa uhlaza lonkosikazi. Ikhanda yakhe liqinile angazi noma uzokwazi ukuthi understand. Imake baba uNgcongo. Bebe. La ngifuna ukuzwa kahle ukuthi umbona ehlaza ngenxa yesenzo esesithe senzeka ngoba ese retaliator
kulokho osekuthe kwamthiyabeza enhlizweni noma nje even before uthola abantwana ubevele umuntu ohlaza? Hayi yena ube nekhanda vele nje liqinile elihlaza kodwa ke ngokuthi phela umuntu engamkhiphela inkomo ngamshada bese ngivele lokho sengakubeka eceleni. Right. Sengibuka lamacala esengikwenzile ke kuyena ukuthi uzowavuma yini njobe seze wakhetha ukuhamba wathi ukhetha ukubuyela ekhaya. So selokahamba ayikho imizamo osuke wayenza Kuyena Yebo. ngakufonela udadewabo ngakhuluma nodadewabo udadewabo naye wakhombisa ukungilahla nje wangaba umuntu osesayidini lami ngokuthi usezwe isayidi lakho unkosikazi ukuthi akaphathekile kahle ngoba ziningi izingane eseyifikile esemshadweni. Okay. Ngase ngithi mhlambe khona enye indlela esingazama ngayo njengoba sesithe hayi ke sikhulume nani mhlambe ningasisiza. Yebo. Okay, no Baba uNgcongo siyezwa kakhulu. So nangokuba uNgcongo babukele emakhaya ufika nodaba lakhe la ukuthi unkosikazi into emxosha ekhaya ukuthi amacala amaningi izintathu izingane ubaba seyithe wayithola ngaphandle after eseshadile nomama wasekhaya. So now sizothi nje shwi ngaseyitolo sibuye nobaba sokhulu ingcwadi yomsebenzi kanye nomama wasekhaya siza ukuthi bona ikuphi abasilethela kona etafuleni and then sibone ikhaphuli yethu namhlanje iyasizakala yini. How do we move forward? It is Black Life TV episode ekhuluma ngokuthi wabuyelani emendweni. Thank you so much. Asithobe kakhulu Ningizimu Afrika ingcweti yomsebenzi ngihamba nomama owecebo sokhulu sine family bafowethu la yakwaNgcongo mama. Siyabingelela ababukeli be-Black Life TV. It is your host Mama Owecebo Sokhulu nje baba Sokhulu eseshilo. Baba la ke umndeni wakaNgcongo Yeah. une-challenge nje. Awamaningi ama-challenges, challenge yinye. Yeah. Baba uNgcongo ukhala ngokuthi into eqede umshado wakhe Yeah. umama uzongicorrecta manginephutha Yeah. ukuthi usuke ubaba washelela kwasho ukuthi meshelela kuzovela ungizoshe ekhaya. So after umshado wabo Ungizoshe ekhaya. abantwana, yeah. Okay. Kuvela abantwana baze baba bathathu. Umama ke wase eyakuthola lokhu, maye kuthola lokhu uvelile oqala kwangathi kuyaxoxeka. Yeah. Wavela owesibili kwangathi kuyaxoxeka. Kuthe sekuvela okwesithathu wathi mama nokwanele manje I can't take this anymore. Iyona ke imbangela esilethe la namhlanje. Umama ushiyile umuzi wakhe ngenxa yokuthi uthi ufila engathi hayi akusahlaleki abantwana abaningi alethelwa bona akasathanda ukulinda omunye. Manje ubaba une challenge yokuthi akakwazi ukukhuluma nomama. Ingakho ke ezela namhlanje ukuthi sikwazi ukubalekelela sizama ukuthola isixazululo kulolu daba. Indaba ubaba ethi akakwazi ukukhuluma nomama. Uthi alifakwa kumama lokubuya nawe. Okay. Iqiniso mama le? Angazi kodwa mina ngiboni kuyiqiniso ngoba izinto ezenzakala empilweni yami kubuhlungu. Ubuhlungu. Yebo. Sho. Udaba licishe lifana mama. Baba uNgcongo niyaphila Nkosi yami. Hayi siyaphila. Ukahle. Hayi singahle. Siyabonga kakhulu. No udaba licishe lifana mama. Bashade ngo-2008. Yes. Benengane yokuqala 2005, esibili 2010. Banengane ezo2 kuphela bona. Kodwa unengane ezo3 ayigadayo. Ngaphezulu kwalo2. Ngaphezulu kwalo2 zika baba uNgcongo. Ubaba uNgcongo usebenza ngamathenda. Shuthi ufika ithenda eMaritzburg afika abe noMaritzburg. Ithenda iye Cape Town abe no Cape Town. Ithenda iye kwaMasha abe noMasha. Bawu3. Baba uNgcongo. Yebo baba. Injalo Nkosi yami. Ngizothi njalo noma ingenjalo ngoba phela akukho okunye engingakusho sokwenzakalile mfowethu. Ngithe ake ngize la ekhaya ngizoyicelela uxolo kumama ukuthi angixolele hayi. Ngiyathembisa futhi ukuthi okwenzakalile ngeke kusenzeka. Make baba uNgcongo. Yebo. Mamhlonishwa ngiyakuzwa ukuthi usuyaxolisa. Yebo. Asidedele umama udiniwe. Ngiyambona emehlweni ukuthi udiniwe and uphathe kabuhlungu. Mawami. Yebo. Khuluma inhliziyo yakho. Kwenzakalani? How do you feel manje?
emva kuba usubekezelela iy'ngane kwaze kwaba kathathu wagcina udecide ukuhamba, uzizwa kanjani? Hhayi, angizizwa kahle. Ngibuhlungu emoyeni ukuthi lesikhathi esingaka ngisibekezelele ngihleli lapha endlini. Kodwa manje sekuzoqhamuka iy'ngane ey'ningi kangaka. Ngcono ukuthi kuthiwa ingane eyodwa. 3 wonke. Ngilokhu ngimukelile mina. Futhi ngangizomukela iy'ngane kuleli khaya. Ngangazile ukuzohlala ngiphumule. Kube right. Angikwazi ukuthi ngimxolele ubaba. Cha mama phela kusho njengoba ngithi ngizocela uxolo la. Ngeke ngikwazi ukuxolela. Ngeke ngikwazi ukuxolela. Ngoba ukwazanga wangisekuqaleni ukuqala phansi uhlale phansi nami ungitshele. Ngeke ngikwazi ukuxolela. Wena umama waleli khaya mekuthiwa wena uxoli leli khaya lizoba yini ngoba phela amaphutha ngiyawavuma manje ukuthi ngikwenzile. Wena umuntu ogadele leli khaya, wena umuntu owathelwa ngenyongo la ekhaya, wena umuntu unkosikazi oyedlozi la ekhaya. Ngizocela uxolo la uthi ungixolele. Akekho umuntu ongenayo amaphutha, wonke umuntu uyawenza amaphutha. Lokho engikwenzile ngiyathembisa ukuthi ngeke kusenzeka. Kuyagcina nje ngci ngale ngane ade ifike intombazane ngiyakuthembisa ngeke kusaphinde kwenzeke. Ngiyakwazi konke ukuthi inyongo ngitheliwe ngayo. Ngiwumama wala ekhaya. Kodwa kwenzeke kumina sekubuhlungu kakhulu enhlizweni yami, kuhleli ngaphakathi. Manje akulula ukuthi ngivele ngixole ngoba wena usuzoxolisa. Yizwa leyo ngisane pain mina. Ayikapholi leyo pain. Wena kuwena sekupholile ngoba kwenzekanga kuwena. Kwenzeke kumina lokho. Inhliziyo yami ibuhlungu. Ngithatha lesikhathi ngihleli mina. Ngibekezele lapha endlini. Wena uzongibuyisela ingane, wesiphathi ingane ezincane kunawe lezi. Ozikhulelisayo. Awunasimilo, awuyiboni ukuthi umdala. Hayi. Baba uNgcongo Nkosi yami, uthi ushelelile. Ayi. Yini ukushelela? Ukwenza into ungaqondile. Okay. Ungayitsheli futhi ukuthi kuzogcina kwenza kubheda izinto ngale ndlela sekubheda ngayo. Bengayitsheli ukuthi umama kogcina kuvela ngale ndlela okuvele ngayo. Njengoba ngithi angimbize size la ngizocela usizo lokuthi ngixolise phambi kwenu amukele uxolo lami. Ngiyazi ngonile. Akekho umuntu ongamukela isimo esinjengalesi kodwa njengomama osekhaya esengithembele kuyena nanokuthi sesikhulile. Ngeke ngiqale phansi manje ngithi ngibuyisa lezi ngane lezi engiyithole kuzo lezi ngane ngiyazi ukuthi ngilenzile iphutha ngakhulelisa izingane ezincane. Uyena umuntu umama wami umama la ekhaya engithembele kuyena. Lezi ngane ngeke ikwazi ukugadwa yilezi ngane lezi engiyikhulelisile. Uyena umuntu esengimthembile. Ngiyathembisa nje manje ngizoxolisa ukuthi ngeke ngiphinde ngikwenze okufana nalokho okwenzakalile. Ngicela ukubuza laba boNgcongo. Yebo mama. Labantwana bobathathu sebehlala la ekhaya kaNgcongo. Siyababuyisa phela manje ngoba njengoba ngithi ngifuna bekhulele la ekhaya bagade oyena umama lo abone ukuthi nawo lamacala ade ngikwenzile ade kukhulunywa phezulu kwawo. Ngizowaletha la kuyena ukuthi ngizokhombisa ukuthi ngeke ngisaphinde ngilethe lenye icala la. So asezohlala la ekhaya lamacala. Iwona impela nje bengiyifisa le nje ukuthi phela umuzi omkhulu lo wami uwona muzi engihlala kuwona lo. Yebo mama. Baba uNgcongo, uma uthatha isinqumo sokuthi lamacala kayabuya manje. Yeah. Uke wacabanga yini ukuthi kuzoba isilonda kumama ukuthi yebo ngiyavuma abantwana abakho futhi ubatholile. But uma sebebuya bonke bezohlala la akuzoba yini isikhumbuzo esi-continuous kumama ukuthi njalo mebuka labantwana akukhumbula isenzo ukuthi umyeni Washibilika. Washibilika. Akulonani lelo inxeba manje osumphilisa ngalo ukuthi usuku nosuku kube nesithombe nje azoleda amani esibuku ukuthi kambe umyeni wami mhlambe ngale nkathi uthatha leso sinqumo wake wahlala phansi nonkosikazi wambuza ukuthi mama njengoba sekunale nkinga kunganjani abantwana babuye naye kube ukuthi usephole ngokwanele ukuthi angabamukela bazohlala naye. Yebo ngike ngakhuluma naye. Wagcina ewumuntu othi ngibonana nabo labo mawazi lezi ngane mengithi ngiyoyibona. Ngase ngithi awungcono ake ngiyibuyise zize la ekhaya ke. Wawumuntu ongakhulumike kakhulu ke mengisho njalo ngoba kusho ukuthi bebona ukuthi angisezokwazi vele ukuyobona uma walezi ngane seyingane seyizohlala la ekhaya ihlale naye. Okay. Manje ile yesithathu ingane engamphathanga kahle. Esiyenza ukuthi impela yashintsha umoya ngoba lesibili waba umuntu ongathi understand hayi lesithathu uvela washintsha ke washintsha nakhona futhi ngingamgxeki kodwa ke
ngicela lolu xolo nje amukele usokwenzakalele ngoba ngeke kusashintsha Sekwenzakalile kufana nobe kudaliwe. yebo Ma wami ubaba nange ethule ngiyayizwa ipain yakho njengamanje njengoba uthi baba kulezi zokuqala ezimbili ubungathi understand but kuleyo kugcina ngathi isimo asihambanga kahle mhlambe yini imbangelo yokuthi le yesithathu ingamukeleki ngendlela efanayo nalezi ezimbili ezindala ukuthi ngangitshela ukuthi ugcinile ngalezi zithu engiyimukelile emaqaleni akhe awenzile ngangitshela ukuthi usegcinile akasazophindela enze elinye iphuzu uma ngabe sihlala sesibonisana sabonisana ngokuthi hayi ingane lezi ngiyayimukela lezi zithu uma eselethe yesithathu shuthi akakwazi ukuxoxisana nami noma akafuni mina ngibe khona ekhaya ngoba ngeke angilethele ingane eziyinqwaba ngibe sixoxisene ngalezi ezinye shuthi angidaleli angidaleli Kushuthi masingasho nje lento ukuthi ifana nekathi thola ingane yokuqala ifana nesilondo obunaso sathi siyaqala ukuphola siyakhaveka waphinde wazohlaba kusona esinye futhi phezu kwaso isilondo waphinde okwesithathu wazohlaba phezu kwaso siyabhibha manje hlalile ngami Baba uNgcongo yebo ngicela ukuchecka lana Mhlonishwa ukuthi uma ngasa umama manje akuvumela ukuthi uyalamukela uxolo lakho kodwa abantwana ngiyakwazi ukuhlala nabo ungathini lokho kungangiphatha kabi ngoba phela njengamanje sengithi ngizama ukubuyisa ithemba kuyena ukuthi abe netrust ukuthi ngeke ngisabuyela emuva kulamantombazane lawa oma lezi ingane njengoba ngithathe lezi ingane ngayiletha la ekhaya bengithi ngiyenzela yena ukuthi agezeke inhliziyo ukuthi noma ngikwenzile lamacala lezi ingane kodwa angeke ngisabuyele emuva ngibuke uma lezi ingane njengoba ngithathe lezi ingane ngazoyihlalisa naye yena ngicela ke ngicela nje amukele aphinde amukele noxolo lami lokuthi ngiyaxolisa izingane lezi ayithathe njengezingane zakhe yilokho ebengizokucela kakhulu njengoba ngicele kunina nje ukuthi ngicela sizoxoxa ngicela uxolo nakuyena umama Mama uNgcongo enhlizweni yakho cela nje ukukhuluma inhliziyo yakho njengoba injalo abantwana baba uNgcongo uma ubabuka unalo uthando labo ukuthi ungaba umama kubona indlela abafike ngayo unakho wena ukuthi ungakwazi ukubathanda baba abantwana kuwena okanye uma ubabuka kuvuka leyo enga yokule ndoda engihlukumezile hayi wona eqaleni kuke kwaba khona ukuthi ngibacasukele kodwa ngabuye ngayibuyisa ukuthi ingane ayinacala umuntu onecala ubaba wabo so abantwana abayicelelanga ukuza umuntu owabaletha la emhlabeni so ingane mina ngiyayixolela futhi ngiyayithanda ngavele ngathi kulezi ngiyayithanda lezi eziwu2 ile yesithathu kodwa nayo njengoba phela eyiletha futhi nayo kuzofanele ngisase ngimukele umkhwenyana wagumukela noma yini afika nayo uma ufuna ukumisa umuzi njengoba umuzi ngifuna ukuthi uqhubeke ube umuzi ngingazama ukuthi ngimthathe nalo wesithathu ahlale abe walapha endlini ngimthande njengalezi ezinye hayi ngiyacela phela ngiyacela so njengamanje elakho lokugcina ma ukuthi you are saying ukuthi you are willing ukuthi uzame yebo ngizozama ukuthi abantwana uhlale nabo kusho ukuthi manje uzoba nengane eziwu5 yebo sekuzothi makushoda impuphu ekhaya wazi ukuthi uzamela abantwana abawu5 not abantwana ababili noma abawu4 yebo uma ungena esitolo akamenzi uzongena wazi ukuthi ubhekela abantwana abawu5 yebo because akufanele umukela abantwana ngesizathu ukuthi ufeel ipressure but ukulungisa uhleli nabo ebese kuba khona umntwana ozozizwa yena engathi yabona ngoba so kufanele namhlanje masiphuma la sibe nesiqiniseko sokuthi labantwana singakuthemba yini ngabo because sekukaningi sibona stepmother behlukumeza abantwana but uthola ukuthi ingxabano kahle kahle ayikho ngomntwana iphakathi kwamama kwabazali bathola ukuxhaphakela enganeni so ungasinikeza leso siqiniseko sokuthi mhlasimpe uma sithi siyaphuma la sesingakulekelela ekuthenini uthola kanjani isupport ekuthenini ube umama oqotho kulabantwana despite ukuthi bafike kanjani hayi ngazama
wangumuntu onothando ey'nganeni. So ngingazama ukuthi nani mhlampe nobuye mhlampe nivakashe nibone ukuthi uhlaleke kanjani nazo lezi iy'ngane ukuze nibone ukuthi uthando ley'ngane nginalo. Ingane yona inacala. Icala likubabwana. So abantwana niyabamukela kodwa ubaba yena ngathi awummukeli kahle. Inkinga ubaba. Hayi uyena phela umnikazi wendaba. Wemama uNgcongo. Ukona konke sekwenzakalile. Lo mbuzo ngenzeka ungabi fair kuwena kodwa ngicela ukubuza. Usanalo uthando likaba? Baba. Ngiyamthanda umnyeni wami. Amthanda. Yebo ngathelwa ngenyongo kwakhe. So manje nje naye wanethemba lami ukuthi ngiyomsiza noma kunjani. Uzo zonke izinto esezenzekile uyadlula phela entweni. Yeah. Ngesihlale sibambene nento engeke izisise ndawo. Kube egcineni kufanele sikhululekane senze into right ngesikhathi esiright. So nje ngiyamxolela uma eshintsha ngempela singekaphinde athathe izingane ezincane athandane nazo. Kuba kona ungiphatha kabi ngempela ngcono ukuthi ingane eyodwa. 3 weyingane ey'nganeni ey'ncane. Why? Webaba uNgcongo. Nxese mama ngikuphula ulimi. Baba uNgcongo ngenzela ukuthi ngalibali lento. Ngizwe lezingane ezincane. Uma ngane yakho yokuqala neminyaka emingaki? Una 23. Owesibili? Una 28. Ngcono. Owesithathu? Na 19, 18. Hayi. Uno 31 lo wesithathu. Uno 31. Wena uno 46. Yebo uno 46. Okay. Ungakwazi ukuthi ingane na 18 uyibone njengentombi kuwena? Hayi. Ngeke ngikwazi. Ngoba nazo lezi zizeyibona njengengane eziyintombi nje ikona ukulingeka. Ngisho ngithi ukulingeka kwakhona emsebenzini la sisebenza khona kodwa hayi iphutha icala lami ngilibonile ukuthi ngeke ngisaphinde ngiyenze into enjengale. And uma ekhuluma kahle kanje uMambathi ngiyajabula ukuthi ngisengalithola ithuba lesibili ukuthi ngixoleleke. Lokho inhliziyo nami ngizwa kungithokozisa kakhulu ukuthi kufuneka ngilunge sonke lamaphutha esengikwenzile. Ngingabe ngisavumele isilingo sokuthi ngithande lezi ngane ezincane. Yeah. Yebo ngidlulise nje ukuxolisa kakhulu lapha impela kumama wasekhaya. Ngiyacela ukuthi ngisithole isikhali enhlizweni ukuthi angixolele nje impela hayi ngeke kusenzeke ngiyathembisa ukuthi ngeke kusaphinde kwenzeke. Mambathi. Yeah. Uthini? Hey akukho engakwenza. Ikona nje ukumxolela. Ukuze kube khona ukuthula ekhaya. Ngoba nangesikhathi mangamxoleli izoqhubeka inkinga. Uzothi uzama ngalendlela, azame ngalendlela. Jike kubidli ikhaya lethu. Kanti ngiyalithanda lela khaya ngoba belinokuthula. Belingana inkinga nje ikhona. Uyikhaya elinandi elinokuthula. Yeah. Elihloniphekile futhi. Yeah. So yena ke wenza ngalendlela enze ngayo. Kodwa ngicathi mhlambe kuzombuyelo ingqondo ukuthi izinto emaphutheni awenzile angaphinda wenze. Ngoba kufuneka ukuthi wenze iphuthu lokuphindela ephutheni. Iphuthu uyalenza masubonisiwe uyayiyeka into obuyenze iphutha. Uhambe straight endaweni yakho kufanele uhambe kuyona. So uthonke amabibala ethu ubaba ekhaya. Ngoba nishade naye awakho. Yeba wami. Ziwalahlela ba? Ngeke ngwalahlela umuntu awami. Inkinga nazo ubaba fanele bikele mina. Sihlale phansi sixoxe inkinga idlule. Hayi unenhlanhla ubaba uNgcongo la. Ayikho. Ikhona into. Wakhetha kahle. Yeah. Wakhetha kahle. Hey. Ababukeli emakhaya namhlanje sitholile ukuthi ma unkosikazi ekhaya bathi uyibamba ngala ibukhali ngakhona. Nangu uMambatha ethi zonke inkinga zomyeni wami ngiza kumthwalisa zona. Bonke abantwana bakhe abeze ngizobakhulisa. Okusho ukuthi ke namhlanje sihamba nendaba ezinhle. Nangu uMambatha uyavuma lapha phambi kwethu babukela emakhaya uthi hayi no ngiyamthanda umyeni wami futhi ikhaya lami ngisayinikele ekuthenini ngibe umama kulona. Sohlaza Baba uNgcongo engakucela nje mina engakusho kuwena ukuthi uMambatha ulungile. Yebo. Unenhlanhla.
akusiwona wonke umuntu wesifazane ongakwazi ukumukela lokhu uMambatha akumukelile, unenhlanhla. Ungathi-ke uma usuthola inhlanhla bese udlala ngayo, inhliziyo yakhe iphathe kahle, lo musa akwenzele wona uthathe serious baba uNcongo, uyivikele inhliziyo yakhe. Yebo baba, hayi ngiyathembisa, hayi khona bese kunzima kakhulu. Engingakubonga kakhulu nje, ngabonga kunina la ekhaya ukuthi hayi ningisize kakhulu ngoba bese ngililahlile ithemba lona. Kwayikhona ukuthi khona ongibonisayo ukuthi mangathiwa ngiyakhuluma nabanye abantu mhlawumbe ngalithola usizo. So njengoba ngilithola nje usizo la ekhaya, ngidlulisa ukubonga okukhulu ukuthi umama naye enhlizweni yakhe ngiyithole nje uxolo, angabe azi ukuthi akukho kusophinde kwenzeka okuphinde kumphathe kabuhlungu. Ngixolisa kakhulu ngesenzo engisenzile. Ngitshele nabanye abantu besilisa ukuthi madoda, hey kunzima la, ungathi uyenza into uthi uyacasha, akukho okwenza ebumnyameni okungaveli. Ekugcineni izinto zigcina seyiqhamuka, wena ubungayitsheli izoqhamuka khona. Njengamanje ngithi hayi okwenzakala empilweni yami angifisi kwenzeka komunye umuntu, angifisi kwenzeka komunye umndeni, angifisi umunye umndeni uhlaphaziswa ukuthi indoda ihambe yawuganga ngaphandle. Ngidlulisa nje ukuxolisa kakhulu kuwena mama wasekhaya, ngibonge futhi ukwamukela uxolo lami njengoba ngisho ukuthi ngiyalivuma wonke amacala engikwenzile kuwena. Ngibonga kakhulu. Usamthanda ngithi akuzona. Ngisamthanda kakhulu umama wasekhaya, ngimthanda kakhulu. Sasihle ismile, uthando aliphile bafowethu ku-2026. Umndeni waNcongo ubuka ngathi into yabo iyalunga. Bafowethu, okubalulekile empilweni mphathi kahle upartner wakho, uhloniphe inhliziyo yakhe, iy'nqumo oyithathayo, protector inhliziyo yakhe. Nawe umuntu wesifazane kwesinye isikhathi ufuna uthathe iy'nqumo ozokwazi ukuyivikela ngazo, kwesinye isikhathi uyikhethe wena ey'ntweni eyizokulimaza kusasa ukuze nomuntu obambisene naye othandweni akwazi ukufunda. Kodwa-ke 2026 sithi uthando aliphile, ingcweti yomsebenzi. Siyabonga kakhulu ukuthi ube kanye nathi. Siyakucela nje mbukeli wethu omuhle ukuthi ulike, usubscribe, ucommente. Comment yakho asiyithathi kancane, siyayihlonipha kakhulu. Siyabonga kakhulu. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.